#Phakama this day. Phakama ngekhono lakho. Kunjalo umthimba bempilo. Mina impilo yangithatha yangibeka emgwaqeni. Ngiyabezwa abanye bebengibiza ngephara ngoba ngihlala emgwaqeni. Bafetha kusinhloso yami ukunhlupha ukuthi ngizozama lokho engenakho. Ithuba lakhe ngingabanga nalo ngoba kunzima ke nasempilweni nguhluleka. Ningisizeke ningaxwayi menibona odadewethu bedayisa ngemizimba yabo emgwaqeni. Iyona ndlela abakwazi ukubeka ngayo isiko etafuleni. Okuthusayo nokumangazayo ukuthi uma umfundisi ebahlulela labo sisabadayisa ngomzimba emgwaqeni. Uma yethu umzimba ithempeli likaNkulunkulu kodwa kamhluleli umfundisi mayisebenzisa ithempeli likaNkulunkulu ngokukhuthuza oma wethu efuna umnikela isonto nesonto ukuze ezokwazi ukubeka isiko etafuleni ngoba bunjalo umzimba bempilo. Abanye bajabulisa ukubona ngokuhluleka empilweni.